Mbukelo khona ekhaya okhulumako umthandazi wenu uDlamini, ngiyethemba ukuthi nonke niyajabula uma ningibona ngiphila, futhi ngiyajabula uma niphila futhi sizakala ngomkhuleko enginenzela wona. Mbukelo khona ekhaya. Moya ongcwele, egameni lakho Jehova namandla mkhwisa abantu uNkulunkulu ongcwele, abagulako basey'nkingeni, basey'bhedlela, bafuna umsebenzi, abakhona lebusuku, banamashwa amabhadi, bayakwazi ukuhamba, ngiyabakhulisa uNkulunkulu onamandla, bapha ukuphila, bakhanyise, bavikele. Sikhulekela even abaphansi abangasekho emhlabeni, bayethe ukukhanya empilweni zabo kuze phakade. Aleluya. Mbukelo khona ekhaya, kuthatha into zakini elathetshulwa engakusebenzeli wena, so namhlanje into zakho likusebenzele. Ngila emfuleni namhlanje emanzini, ngizofuna-ke lento engakha ngayo ini, into yesithunywa, into eyinhlanhla futhi-ke bathi igama layo umnyezane. Ikhona indlela engihlanganisa ngayo wena ongeke uze uyazi. Mbukelo khona ekhaya, ngiyakhuleka, ngimuntu osebenza kakhulu ngamanzi, niyazi ngibukele bakhona emakhaya. So once ngaba seceleni kwamanzi kuphakama kakhulu le nyoni yami, bese iyajabula, ikhululeke, ukwazi sizakala. Mbukelo khona ekhaya, ngikwazi ukubona inkinga zakho noma ukude, ngikwazi ukuyibuka noma ngisefonini, ngikwazi ukuyibona kuthiwa sesibukene ngamehlo enyama. Mangimema-ke ngifike enkonzweni yakho-ke njengoDlamini umthandazi, ngizokhuleka kunye nawe. Ngikufisa kwami, ngifisa ngathi babule bakhona emakhaya ngingaba ngumuntu oyisizo emhlabeni kubantu abangenayo impahla, njengengane zesikole eshoda ngama-uniform, njengogogo abangenakudla, njengabantu abaxhwalile. Ngathi uNkulunkulu angangipha imali ibe yiningi, ngikwazi ukunisiza, kunganjingi mina, but siphile sonke, siphilisane. Yilo engikufisile njengomthandazi wena. Ngibona ngizama ukwakha newasho amakhemisi, ngisiza nabantu. Le mali engenako ngivuse ekhala kithi, ngilungisa impilo yami, ngifuna kuvusa neyakho mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe awusenababa, awusenamama, awusenagogo, awusenamkhulu, awusazi ukudla ungakuthola kanjani, kodwa ngethembe nami ngizokwethembela kuwe, ngikhulekise nami ngizokukhulekisa. Abangithandayo sebasho ukuthi we love you mprofethi, we love you Dr. Dlamini umthandazi. Inkosi imbusise kwelabakhona emakhaya. Ngiyabingelela bonke abantu, bafundisi, inyanga, izangoma, bonke abantu. Swaziland, Mozambique, America, UK, South Africa wonke, we love you. NgisePiet Retief kuhlala la ngikhona khona. Wasethinta nje amanzi, yonke into ivele hlambuluke, kube khona ukukhanya. God bless you. Ngiyabonga. I love you.